sanibonani? Yeah. Njengabasazi ke namhlanje sizobona abantwana baka grade 12 laba abangaphambili kwethu abenze kahle ngekota edlulile. Sizoqala lapho ke ngokuthi manje bantwana bethu siyaziqhenya ngani. We are very proud of you. Sisikolo sisibuka kini ukuthi impumelelo yethu ihamba kanjani. Siyazi ukuthi nisebenze kanzima kodwa ke sazi kahle kamhlophe futhi ukuthi nisazophinda nisimele. Siyisikolo siyaziqhenya kakhulu ngani. Ngizoqala ke ngokubabiza labantwana ngokuphasa kwabo. Kodwa ke niyazi ke la siyamkela esikoleni sezenjani. Siqala ngomntwana owenze kahle sigcine ngongaphansi kunabo bonke. Hayi. Sikambe wena njengoba lapho phansi. All right. Ngaphandle ke kokuchitha isikhathi sizothola ke ukuthi ubani ngempela ohamba phambili kulabantwana bethu abala ngaphambili. Ngizobiza ke amagama abantu soqala ngalo ubashaye bonke ophambili sibone ukuthi ubani. Ngicabanga ukuthi niyamazi? Yes. No. All right. Kusho ukuthi ke ohambe phambili la uAmahle Zondo. Siyaziqhenya ngawe Amahle. Usebenze kahle kakhulu. Siyisikolo siyamkela siziqhenya kakhulu ngawe entombazana. Usenze saba proud njengesikolo futhi siyazi ukuthi siqhubeka usenze sibe phambili kakhulu noma sikuphaswa ngoDisemba. Abanye ke bazobona nje ukuthi ngonyaka ozayo mase labantwana la befunda ema-tertiary ngeke badepende kakhulu ko-NSFAS ngoba ngokuqala nqa uhulumeni wala KwaZulu Natal ukhiphe imifundaze yabantwana abenze kahle ukubeke nje bese ukuphela konyaka bonke labantwana laba ngabe bese sisho ukuthi bazothola imifundaze ezokukhuphe uhulumeni wakaZulu Natal abakhiphe ngokuqala nqa kulonyaka. Next, we will have Gugu Masondo. If ungazama usheshisa kancane before kuba break. Good morning, everyone. I trust you are all at your best and waiting and patient on the effects for good night in the modern world. It is truly a beautiful birthday by stepping up for the equality between men and women. Back then, a person could not drive, could not break a stick job, could not even talk about his needs because she's truly a woman. Today, we have the power to do all this because of the positive effects of human rights. Unfortunately, with every positive, still negative. With every right, there's space. With every right, there's a left, unless there's an one woman have lived on the benefits from the rights. Man has often been disadvantaged. So, many men have fallen victim to the excessive abuse of women.
huge amount of men are in prison today for the thing they do, only because women have the power to drive in certain circumstances, to walk and tell lies to the truth community. Maybe, just maybe, we did not need women's rights, but we needed to fix our civil rights. Because no matter what we may say, the empowerment of women is beautiful. The empowerment of human rights is great. Just not when it comes at the cost of men being discriminated. Issues of human rights and both affected both positive and negative. It is up to us to move to make the choose how to bring the power to use it for the positives, to advance humanity forward, or use it for the negatives, achieve the results. It's up to us to decide. Impressive views and thoughts. What's logo square wakhona? No wonder you're failing dismally. Futhi out in bag. Yangena yini English sass? Khona kuzoqala wena. Yangena. Good. Very good. Kuzoqala wena ngoba ugada ukhala kwenzeni. That was so sick. It's because I'm on the team. Oh, that's a general business. CEO, you must so. There's a kind of I got to have. And now you have. That's all when you are good. That's when you're good. Taking command. I get people on my presentation. It's just natural. I just go kind of talk about my face. Thomas, I'm just happy for you, Joe. Okay. I can't believe it. Yes, the guys, the boys, my friend left the right and center, Joe. I'm the underserved singing. Mina. I'm near the middle of my face. Oh, God, what's going on? I see. I don't know. Yes, I'm just accessing. That's it. As in, look, say, kuphi sekulande wethusa umuntu onengane ayincelisayo lekhaya kubo yazi ukuthi sinabangane bakho siyathanda
batshona sami Ngiyababa Joe. Kodwa ngathi lapho bafana ne-boys. Hey, Mom. Hayi ntando unjani? Ngiyaphila mama njani namhlanje? Safana nje sisi. Semthembe wena. Uma uqeda esikoleni usodokotela abadula. Amba kahle. Usutholile le baqoqodile namakhanda. Cha ma, I came up that number 1 kube nje enye intombazane embi kanjani yo iyangibhora. Then kwasaba igogo kwasaba yimina ke. Hayi. Ngawari ntana. Uja wenze sure nje ukuthi next time wenze kangcono. But how ma? Guess who? Lalela we andisho oh angwaphekanga masinyawo ephomeke masinyawo. Ongeka. Ngempela ku surprise. Okay. Sekumude right ke namhlanje oh at least akufani nazona. Kodwa izenza sakho. When that's so rude. How sinuka impepho ngiyakutshela nje mangase impepho uthi mo like into eshisiwe nje kodwa zona ziyana. Very strange. Mina nempepho. Semu pregnant ngeke Toma. Ngeke. Masondo. Mina uwi. Usoze mntaka manje. Yabona lento ekhulumayo manje ongiyatshela iyafana nokuthi wena uhlanganisa amanzi. ANC nokuqinithe bisa aliphathi ke nesedala ke senodala ke. Hayi Tomngeke. Uyadaba wena namhlanje. Okay guys, we actually ilapho okufuna sithathe khona amamaka amaningi. You should memorize with the answers. So, do you have any other questions? No.
Halal amal ebusuku menze ihlolo. No. Outside. Get on. I know, but outside. Outside. I have to get this bathroom. So nje mngani wami ngitshela ukuthi akekho ngisho kuloyiwanike emndenini ozothi nje yilapho cooperation. No, akekho Chomi. Actually, abantu bayinakela imindeni yabo nje. Kona, to be honest, they do call but once in a while nakhona nje just to check up on how you are doing. Kodwa nje mngani lokho kuphela abakwenzayo kukhona. I guess everyone's going through something, eh? Yeah, at least mangathola ebhasara I can afford to save some money kancane and buy my mother's medication just to keep her going until I finish up studying. You're a good child, my friend. Mommy is very lucky to have a child like you. Like you're cute, you're smart, and like Ngiyabonga buhle. Okay, Chomi na hapa ni wena thaba mngazakalani? Yo, hayibo sorry mngani ngicela ubheka baba. Hayibo into ayenzile Chomi. Ngitshela usugela ishuthi ebekalele ngiyami. Angazi kwasekwenzakalani. Let's kugeni. Ngiyatshela Chomi. I am not. Just cheat out. Vele nosunenkani ezikubizwa. Papa. Angikwazi mina lokho ukuhleka nokuxeka fake. Don't be embarrassed to me. It's happened to the best of us. Vele kwenzakaleni ngoba mina understand. Nothing much. Abantu nje banedrama. Simple guys. Thank you. Take your seats. I hope you haven't got any further in this test. And just because it won't be recorded doesn't mean you shouldn't take it serious. It should show you how much you need to work for your exams next week. Missy, always now isigqoko tumbala. Now always come and go. Ngisicela kahle kancane ngentombazane.
wakho ezozoqasha emsebenzini wakho engakutsheli azikahle ukuthi awusebenzi. Hey ngoba nize nibe strong bafethu. I-life la khona umngane wakho will look you dead in the eye. Akutshela ukuthi uyakuthanda kanti ihe Put in be strong, but for you guys to be strong, you need to work hard and get those qualifications. Okay, that's good. That's good. Uzobona mawusuphumile ukuthi kungcono kwabona ukudrivela lawo la things. All right, guys. I can. Nibale kahle.
from you, Amish. I'm so afraid. The only thing you wrote well here is your name. Yini, ngokuphuma nje noma wano shayini umsuphumelele. Ungazodlala ngathi la amahle yini ngempela. Phendula phela khamba kahle ekhaya noma ekhaya. No. I don't need you to be sorry. I need you to tell me what's going on so that we can try and help you. Mandwani, uhamba kanjani? Siyancenga. Yebo nje amahle la. Senzeni manje amahle. Khabe siphele bale. Hayibo, amahle, kwenzakalani? Yazi amahle akaqali ukwenza le nto. Ngike ngathi ngifundisa amahle ngokudelele. Emva kwalokho vula wavunga nje wahayisa. Hayibo. Izolo ngifundisa uhayizile. Talk to us, Dave. Kwenze njani? Ukuze sizokwazi ukulekelela. Having read the tree, base kupheliza mina ukuthi ngibhale amagama ngiyakwazi. Iqaleni lena. Hayibo. Kathi ngomsombuluko bekade unumber 1. NgoLesihlanu siqala ukwenzeka into esingazazi. Phela phela nomthetho wabantu abamnyama. Sikholela kusini. Ungahamba kube izinto zabantu. Kungenzeka khona sebembophela amanqemeni yasikuza feni. I wonder ubani ongenza isipho esithile. Kuzomela sikhulume nabaphathi bala. Khuleka sisi. Sizozama ukukusiza. Hey, good. Go collect yourself. We'll let us see. Sorry about this, like you were really freaking us out.
Asisho sikhathazekile ngawo. And look back sonke sikhathazekile ngawo. Ngaphandle kokuthakasha kathondana. Yeah, khona enyangeni izinto ngithakashana kodwa ibonakala ukuthi akakhathazekile. Impela nami ngikhathazekile aze masesikhulumile. Kwenzakalani bese? Asikhuluma. Noma sengiyahlanganyela kodwa like really weird things I happen and it says that they are only happening to me. Oh, chaza uthini? Ngiyasaba mangilapha futhi noma ngivukile ngiyasaba ukuba bangithule. Abonani nje. Ngoba sengizizwa bangangitshela. Ngiyasaba ukuba. Ngiyaxolisa nje. Ngiyabona ngiyaxolisa. Mhlawumbe kungenzeka angazi. Kwenzakalani kahle hle? Kodwa one thing I know. Konke kuzolunga yeso. Come in. Angiphazamisa. No, come in. Have a seat if you have to. To what do I owe the pleasure, Mandwambi? Hey, I doubt you'll be pleasured by my visit. Uyamkhumbula amahle masondo? Amahle muphi yena? Lo besimbiza baqoqode bonke nje. Yebo yena kanye. Kwenzakaleni manje? Hayi, Yini le? izolo bengibabhalisa test and that is the paper she submitted. And uma simbuza uthi akazi bekubhalweni. Uthi ubona izinto ngisho no Mr. Ngobese has raised his concern ngoamahle. Kusho bemgadlile njalo. Ngiyasola. Okusho ukuthi Mandwambi kufanele ngithinte ubabuzulu. Ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlambe yena akwazi ukumsiza. Hayi, singakujabulela kakhulu lokho. Siyafisa impela thola usizo. How are you feeling today, ma? Ngonyana nje mntana. Ngeke ngathi ukuphuma bayalanga phandle. Mathola lelanga. Ngiyajabulisa ukuzwa lokho, ma. Anjani? Ngizwala ujabulile nje. Well, izolo besibhala i-test and guess what? I got the most marks, the very highest. Nkosamntanami. Oh bakithi ngaze ngajabula. Uyazi ngiyaziqhenya ngawe. Yazi ngiphilela wena mntanami, ngiphilela wena. Thank you, ma. She wants us about me next time, and that next time was today. Thank you for always being there for me and helping me. Oh, nami ngiyenza nje okwenziwa nomuntu umzali. For ingane yakhe ethandekayo. Good night, ma. Good night, ntombazane yami, ngiyakuthanda.
Ayapapa Cindy, ayapapa man. Isilonda lesi. How are you feeling today? Oh, okay. Sihambe sayofuna umfundisi. We believe uzokwazi ukukusiza ngalento obhekene nayo. How? What do you mean? I thought you said you needed help. What happened, Izzo? Talk to me. You can tell me anything. I'm here for you. Talk to me. It's just me and you. Miss! Masukhuluma ngazazi. Asikho sodwa lana. Sinobani? Oh, bani? Usilandele. Baba Mfundisi, ninjani? Siyabonga soze wafika bakithi siyazi umuntu omatasa. Hayi kodwa lesibhekene naye ngaphezulu kwamandla ethu. Khuleka mntanami khuleka. Ayikho into engaphezu kwamandla ethu eyohlule uba uNkulunkulu kuyena uba usezulwini. Amen, amen baba. Yebo, ingakuphi yona ingane? Hayi, kukhona khona la. Into nje hayi afuna ngasho. Hayi cha kube nzima. Ukuthi simlethe la. Hayi. Khuleka wena ayikho into ezosihlula masathemele egameni lenkosi. Amen, amen. Yeah. Ngiyabo. Hayi. Mina ngiqondi ngempela ukuthi kanti kahle kahle kwenzakalani. Uyabona mina ngiyasebenza nabantu abanezifo eziningi abantu abanabathakathi abantu abanamadimoni nayo yonke kodwa yabo lo usathana uqobo la usathane lo may God be with you manje ufuthi ngiyakwazi ukumsiza ayi lokho kungaphewa amandla ami kepha khona umuntu engimaziyo ongasiza Who? You know, we humans are driven into act. Not because of our will, but because of the pain that we face. The pain of losing a spotlight that may drove one of you to do what they did. And that same amount of pain is going to be an act into someone of you when they become in shock. In short, this is going to hurt.
will now show me how you put this in existence. Amahle zondo. Yo! Pero uyababa Choba Santos. Uyababa Choba. When that's so rude. How? You, it's all over. You don't know what you're doing. I serve a power much greater than you. I am the greater power.